Molweni emakhaya kwindawo zonke nje enibukelele kuzo. Ebuhlanti ke namhlanje uhlolo lwethu sithe make silenze nje lahluke nje kancane not kakhulu. Sisekhona kwindaba zamadoda. Namhlanje sine guest yethu eyaziwa kakhulu eSouth Africa, ubaba Dhlomo. Sithe make sibe ne one on one nobaba Dhlomo ke sincokole naye imhlambi zanganingi izinto esinozifunda kule ncoko yethu. Kodwa incoko yanamhlanje ibias kakhulu, sifuna ke sithethe ngeenkinga ezi affecta abantwana bethu emakhaya. Ziningi itori esizithola on daily basis, especially on social media, indlela abantwana bethu abakhuliswa ngayo, nabakhula ngayo, nabazikhulisa ngayo. Sifuna ke sincokole ngalonto ke namhlanje. Kamandi ke utata Dhlomo ungumzali. Sithetha nomzali, ndiyibona lo kuba ungubishop. Sithetha nomzali. Tata Dhlomo, ubingelele nje abantu emakhaya, usozitsho ukuthi ubani, uphuma kuphi, kodwa sifuna ukwazi Ebuhlanti ukuthi konakeliphi. Wonke umuntu uyakhala, omunye ukhomba uhulumeni esweni, uhulumeni ukhomba wonke umuntu, abazali bakhomba uhulumeni, wonke umuntu uyazivikela nje uthi hayi cha mina ngenza ngalutho. Konakele baba Dhlomo, nazi nezingane ziphuza utshwala from age of 10. Ingane zethu ziyamitha from age of 10, and wonke umuntu akana answer, and kuthiwa abantu zi-leaders za tomorrow. What happened? What went wrong? Ngoba thina ngo-1994 we thought izinto zahamba kahle, kuzaba smooth, everybody uzo enjoy freedom. But it seems as if freedom i-enjoy ngabantu abafew, abantwana bethu are in danger. Yeah, cha ngiyabingelela nami kuhlelo lethu lobuhlanti. NgesiZulu ke ubuhlanti isibaya. Ngempela uqinisile ubaba nguBishop Dhlomo. Ngiqhamuke ebandleni le-The Redeemed Ministries. Kodwa ke okubaluleke kakhulu ngiwumAfrika. Ngiwumzali. And not only umzali wengane engizele ngokwenyama, kodwa ngiphinde ngibe umzali enganeni engizele nangokamoya. Uqinisile uma uthi uhlelo lwethu luthe ukuba biased kancane. Kodwa la mina ngithanda ukugxila khona. Ngithanda ukwenza umzekelo ngesihlahla. Ngithi mina isihlahla siba namagatsha. Igatsha bese liphuma lapha uhlavano oluncane okuyilona lizobeka ifruit. Kodwa uma ubheka lesihlahla sesiyibekile ifruit, kukhona into esingayiboni kulesihlahla, impande yaso, ingcambu esixhoseni. Asiyiboni ingcambu, sibona ifruit. Uba ngaba kuyenzeka ukuthi ifruit ingabi khona kulonyaka, awuna ugibela ifruit ngenduku uyishaye ukuthi why wena gatsha ungakhiphanga ifruit. Kusafanele ukuthi ubheke impande kuqala ukuthi impande watholile yini amanzi, itholile yini ukufunxa kulomhlabathi ukuze igatsha lithole ukudla likhiphe amafruit. Therefore lento isho ukuthi eyami inkulumo namhlanje ukuphendula nje umbuzo wakho ukuthi konakelephi. Mina ngiyathanda lokuthi ngumAfrika ngiyibeke kanje, ngibe nenhlanhla mholi ukuthi ngenxa yonyaka engikuwo this year ngibe nenhlanhla yokuphila both pre-94 and after 94. Kusho ukuthi ke mina ngiphile kuwo mabili lamazwe. Ngiphile ezweni enicabanga ukuthi nina ele apartheid o ihlabathi elithi kwakune apartheid. Ngiphile futhi ezweni ekuthiwa sesi free. Kodwa engifuna ukukhuluma ngako kakhulu namhlanje ukuthi mina umonakalo ngiubona wenzeke kakhulu kithi thina abazali. Inkinga my leader ikumzali. Ngiyazi ukuthi kwabanye ngeke izwakale kahle lento, kodwa ikumzali ngani ngoba
ngithathe impilo yami prior 94 ngayibheka ukuthi bengiphila kanjani, ubaba wayengikhulise kanjani, uma wayengikhulise kanjani, wayethini kimi, yipi into engahlala la namhlanje ngikhenye ngayo ebuya kubo abazali bami, ibuya phi ke leyo nto empandeni incambo, yipi into engicabanga ukuthi ingimoldile ngaba ulodlome enguye namhlanje ebeyenziwa abazali bami. Of course there was a lot of things abazali bami bebezenza ngifile ngazuthi hey labantu abangithandi laba man, labantu bayangizonda, why bengenza kanje, why bengiphethe kanje. Sengibona namhlanje ukuthi wow, babe ngisiza mosubaba noma kule yanto babeyenza. Into ke manje abazali abangasayenzi namhlanje, mina umonakalo engubonayo angeke ngihlale la ngibe naive ngokungazuthi ingane azinalo icala, likhona icala, kodwa ngifuna sike siqale ngabazali ukuthi bafundiseni kulabantwana, yini abayikhulume kulabantwana. Ngizama ukugwema lokungena kakhulu kupolitiki, kodwa si forced ukukhuluma ngepolitiki ngoba sikhuluma ngo pre-94 and usakhuluma ngale ndaba ka pre-94 ngoba wona uphile kulamazwe oyi2. Yeah. Nginombuzo and ngizamela nina laba lana babukele emakhaya, ngizamela nina hlala kule TV ubaba uDlomo uzokunika le ndaba. Ngela sikhathi senu benina amalungelo ngoba kune issue la yokuthi after 94 abazali bathi le ngane zinamalungelo amaningi kwasha kwacima ya uhulumeni labantwana uyabamosha. Benina amalungelo ngalesasikhathi namhlanje awekho okanye kwenzekani? Lalela Nkosi yami, mina nginezingane, ngizele izingane mina, and izingane zami ngathi uma kufika u94 ubaba uMandela eba upresident, kwaba khona inkulumo engiyikhuluma nezingane zami. Ngadweba umuca mina egedini la kwami kwaDlomo, ngadweba umuca ngechoko, ngayibiza izingane zami ngathi yazi bantu abami, ngicela ukuthi lo muca niubhekisise lo. Ngapha kwalo muca ngangimeke mina ngapha, ngathi ke ngapha ku left kukwamandela, ngapha ku right kukwaDlomo. So izinto zakwaMandela mazingangixaki kwaDlomo, ngicela ningiyeke nje mina ngenze izinto zakwaDlomo. Ngikhuluma ngani ke Moholi, ngikhuluma ngalento ye freedom. I-problem eyenzekile kubazali, ungizwa ngithi ngiblame abazali, kuye kwathi uma kufika i-freedom ka94 sangayithatha i-freedom sayenza a political issue, sayithatha i-freedom saze sayoyifaka kuma-principles asekhaya emizini yethu. Kanti i-freedom lena yayikhuluma ngokukhululeka kwabantu ukuthi bakwazi ukuyohlala la bethanda khona, yayikhuluma nge-emancipation yokuthi ke abantu nabo bazothola imisebenzi kungekho job reservations, yayikhuluma ngokuthi abantu bazongena esontweni noma iliphi and so forth and so forth. Yayingakhulumi ngama-principles awami asekhaya. Babudlomo kancane nje ngithola ukuthi le tiye lami alinayo sugar, ngicela ke siye breaking, ngifuna ukugala nje sugar siphinde sibuye. Stay tuned. Sisese Ebuhlanti ke igama lami ndinguMbulelo Dyasi, ndihleli apha nobaba uDlomo esimhlonipha kakhulu ke eSouth Africa, esiyasa decide ukuthi ke sibe no one on one naye ebesakhuluma ke ubaba uDlomo ngeprinciple. Ngiyanizamela ngicela nihlale kule TV, ngiyanizamela baba uDlomo, khawuqhubeke kubusasho ngeprinciple. Ngikuzwile the way oy explain ngakhona ukuthi yes amalungelo eCountry awunankinga nawo, but la kwaDlomo kunendlela yokuphila. Yes, indlela ke yakwaDlomo yokuphila kuyilama principles abhekene noDlomo. Into ke engiyithi mina pre-94 umthetho wakwaDlomo wawufana nomthetho wakwaDyasi nomthetho wakwabani ngoba i-interest yethu yayifanana, and now as principles zagcina kuzi principles a community principles, zayeka kuba ama principles kaDlomo ngoba sonke obaba bestrati okanye obaba belali we are interested in the same system of bringing up our children. Ilento ke wawuthi nxa ungumntana njengami wone la kwaDlomo
ubaba wayekhona ukubiza ubaba ohlala enzansi emgwaqweni uzotrajwa la obaba babili. Ubaba wakho mayesemsebenzini watholakala wenza ukungcola noma ukuganga thizeni emgwaqweni ubonwa omunye ubaba, wayengakuceli kumuntu, wayephuma nemvubu akugijimisa uzubanjwe na abanye ubaba bakutrap. Ubaba wakho ufika nje sozobikelwa ukuthi simtrapile lo aphinde naye akwengeze. Now thina sikhule lento siyibheka ngokungathi siyahlukunyezwa, which is what it is today kule mithetho engithi ke mina kuthathwe ifreedom yepolitiki yayofakwa endlini, yayeka ukuba ifreedom yepolitiki yaba ifreedom yomthetho wasekhaya, wafa umthetho wasekhaya. Ilento ke sisithi abantwana banamalungelo, abakwazi abantwana ukuba namalungelo epolitiki kuma principles obusiko basekhaya. Angazi ukuthi ngiyezwakala. So kunobusiko basekhaya. Ke ngenza umzekelo omunye. Uma uwumntwana wala ekhaya njengami kwaDlomo, ngabe kumthetho mina ngathi ingane zami akekho noyedwa umntwana oyophuza utshwala la ekhaya. Mhluphuza utshwala la ekhaya ubokwazi ukuthi awusesiyena umntwana wala. It was discussed kulo yamuca engangudweba. Now ingane ke ezofike ithi no but ubaba upresident or ubaba upremier uthe noma singaphuza as long as above 18. Iprinciple yala ekhaya ayinaye u18. Lento ka18 years ibuye esilungwini, asibazi nalabo belunga bathi ukhulile mawuna 18. Ngithe uma ngike besixoxa la siphamwe ukuthi ngene emsakazweni ngathi mina at the age of 12 ngangidlala ngingaqokile ngoba ngangifila nje ukuthi ngumntwana. So kunama principles ala ekhaya efanele ingabe izingane zethu ziadhere kuwo, ziphila ngawo. Kunento very interesting babukele emakhaya. Njengoba ngimlalela ubaba uDlomo ekhuluma, ngilalele umuntu ochaza i-Children's Act ne-Child Care Act of Parliament. Ngoba i-Child Care Act ithi abazali kufuneka bekhusele abantwana, and exactly the way I explain ngakhona ubaba uDlomo. But baba uDlomo inkinga manje labazali esifuna babe responsible nabo ngabantwana. What do we do? Yabona iproblem ikuphi? Ngidlulelana kuqala. Phela baba abazali laba baba abantwana ngoba ama principles ala ekhaya alahlekile, and athe umelahleka lo mntwana sesewumntwana kwagcwala umgwaqo waze thwala waba umzali ewumntwana yena ngokwakhe, ngoba la ekhaya akusekho sifundo esala ekhaya esihlala emntwaneni. Uma umthetho uthi kufanele ngikhusele izingane, ubekwe ubani lo mthetho? Yiphi inhlobo yokukhusela? Iyafanana yini nale mina engiyaziyo la ekhaya ukuthi ingane yami ngizothi kuyona ungakulinga uphume la ekhaya emva ka6? Umntwana la uhlala nami la ekhaya emva ka6 ngoba sekuhlwile. Ena ngufuna emgwaqweni ngoba ungalimala bla bla bla. Uthini lo yamthetho othi ngibakhusele? Ngoba iproblem sitshelwa ukuthi sikhusele izingane zethu, kodwa uma siyikhusela izingane zethu bese kuba iabuse, bese lento ichazwa ngokuthiwa utrempla ama right alomntwana. Njenge Constitutional Court recently ithe ingane zethu singashayi anymore. Now abazali bastakile, they don't know what to do. Okay, kukhona ukudiscipline ingane zakho ngaphandle kokuyishaya ukuze kufike ebangeni lokuthi umntwana uzumshaye, kusuke sekukhona ubudlobongela obuvuke emntwaneni. Ena kunendlela eyenziwa ngayo naleyo nto. Ake ngikuthathe nje ngubuyisele. Sasinabafana thina aba esikhula nabo insizwa zazithi mase ikhulile ubone ukuthi insizwa uyisaka sakwazi ukuyishaya umisigangile, yayimikiswe enkundleni. Ifika ibosho lapha enkundleni ishaya amadoda emaningi. So kwakuyindlela yepunishment, but within umthetho. Loyo mthetho loyo umthetho wethu eAfrika osuphumile umubi manje lo mthetho uma uqhathanisa nalo wesilungu. Yabona lo wesilungu uyaforced nje kithi kuthiwe uthatha umntwana umuse ecourt. Ngithatha ingane yami ngiyoxoxa nayo ecourt ngifike ngithini, ngoba uma ngixoxa nomntana wami ecourt kusho ukuthi sengimbeka ku level yami mina naye sesiyalingana. So angisasuyise ke kuyo, seyintanga yami. That is why kusasezokwazi ukuthi ngimnikeze umthetho ngoba besiyiwontanga izolo ecourt. Kodwa emthethweni wakithi mina ngikhule ngangamphenduli ngisho ubaba uma ekhuluma, ubaba ozala mina. Wayithi ubaba uma ekhuluma noma usumbona ukuthi ukuthi ubaba ngathi ngamphendula la. Wawungashaywa nawe abafweni uphendula ubaba. Wawumana uye kumama ufike umama manje ubaba bengicela manje ma ungikhulumele lapha kubaba.
wawungeke umphendule ubaba. So kwakuyini kwakuyiprinciple, yabona, and ayihlangananga lento nalento yenu man ye independence ye inibiza lento yesingisi, ayihlangananga lento ne-freedom. And very strange, nalesilungu kuthiwa sikopa sona. Must check ama-statistics ngoba thina sisebenza ngama-statistics nama-producers. Azikho ingane zabelungu ezimitha before time, and ayikho lento ukuthi angithi mholi ngingene nje emlonyeni bona basese nama-principles abo. Ake nginikeze nje umzekelo we-principle yesingisi. Mina-ke nginenhlanhla ngisebenzile nabelungu, ngibavakashela nasemakhaya ngikhuluma isingisi siphele. Kodwa ekuyikona kona ukuthi umntwana wesilungu uma kuthiwe kuye ukhulile mayina 18, ukhulile ngoba kunendlela bamkhulise ngayo base efika ku-18 yesingisi yesilungu. Ayibemixanga nalutho, banesibindi sokumdedela ukuphuma kwakhe ekhaya at the age of 18. Owami umntwana okhuliswa ndlela thizeni uma yena 18 kimi usesemncane lo mntwana, kufuneka ingane ngiyibone nje ikhula, kube insizwa ngiyithathe ngiyikhulise ngokwesiko lesintu, ngiyifake esibayeni ngiyiyale, ngiyiyeke ke leyo ngane sengithi na 25 seyikhulile. Azifani lezi zinto. Sithatha imithetho yabantu esingayazi, siyifoste phezu kwezingane zethu, siyidedele ziphume ekhaya zina 18. Baxaka uphuma la ekhaya una 18. Lo muntu ngithe mangikhuluma, ngiyazi ukuthi isikhathi sami sesincane kakhulu, kodwa ngithe mangikhuluma ngathi mina nomngami, just between the two of us, sina 120 something years. Simawuhlanganisa iminyaka yethu sobabili. Angikwazi ukuzolawulwa ingane yami na 23 years. Mina ngina 160. Cha, lokho ngangivumi. 120 umntwana athi baba you are unfair. Mina ngina 120 yena na 23 athi ngi-unfair, ungicompare nani? Ngoba for something to be unfair there must be fair somewhere. So umthatha bufair. Masenze kanjena baba Dhlomo. Make sizwe ingane kaBaba Dhlomo izikhulumela. Sibuye yes, ke sizwe ngale principle ukuthi isebenzile na ekhaya. Kodwa abazali ngoba siyanizamela la. Sizomcela uBaba Dhlomo akabiza iconference yabazali ke sikhulumeni ngalolu daba. Make sizwe umntwana kaBaba Dhlomo ekhuluma nathi. Okay, so in respect to the principles that my father, Dhlomo, was speaking about, what we grew up with at home, there were two principles that stuck out or stuck with me as I grew up and into the young lady that I am right now. The first one was the 4 silos of life. So your physical, intellectual, your spiritual, and your emotional/social part of life, area of life. The spiritual is not necessarily religious. Just saying that, you know, at home we do this, it's part of your culture, it's part of your soul development. And that also goes with your social. You know, when you go to church every Sunday and you praise and you interact with that environment, that's your social area of life being raised. Then your intellectual school can take care of that, as well as your physical, like sports and whatever you get involved with. And with that teaching, I was then able to go through the phases of life as a child, and then a teenager, which really is still a child, and then a child but still outside of the home, but under my father's silo, under his protection, and my parents. Those times were respected, and I was doing what was necessary or what was allowed in those times given by the direction of my parents. So with that, I didn't rush into anything that was confusing and put me in danger. And as a young woman, as I am today, I can say I don't have any children. I don't have any diseases that I should not be having, maybe COVID, but you know, nothing has gone wrong in my life because I've been aware of, you know, what is allowed and what should be happening, and that was communicated very, very clearly. And if it wasn't understood the first time, I was disciplined to understand it the second time. Sisese Ebuhlanti sithi ke manje make sihambe siye ku way forward, sizwe ukuthi mhlambi eziphi izinto ezino-adoptwa i-South Africa ezinokwenza ukuthi abantwana bethu basinde. Unfortunately sekwenzekile labantwana bayamitha kule age of 10 to 14, sometimes bashadiswe ngenkani, akunamuntu oboshwayo. I-life yethu nje i-mix masala, nalaba bazali
bafana nalabantwana sidakwa sonke ezindlini. Baba Dhlomo, yiphi mhlambe into ocabanga ukuthi i-important ukuthi South Africa i-adopte, ngoba asikwazi ulahla lelizwe sithi hayi sekunjalo masezilime ezetyeni. Sesikhona sebekhona abantwana bethu, abanye balabantwana gogo abazali ezindlini, umzali ekhona ingathi akekho, and besithi ke mhlambe kune summit engathi ngenziwa ukusibizela abazali, ngoba abazali ababizwe noma ubani. Abazali bafuna ukubizwa ngabefundisi, mabebizwa ngama politicians abazwe noba ukhulunywani kulama stadium. No, mina I am very open to ideas zokuthi uke kuhlangana. Kodwa umanka waye yonke lento uma ngabe uyayizwa inkulumo yami igxile kakhulu ekuthini siwobani thina. Now abantu abazokufuneka ukuthi ba-attende le seminar noma leyo nto ezobibiziwe leyo indaba or whatever sobe siyi-addressa siyabafundisa abahlukene, funeke kube abantu abavumayo ukuthi mina ngumuntu omnyama ngwase-Afrika and kunendlela yami ehlukile kunemithetho esifostwa phezu kwami. Uyabona kukhona le excuse esiyinikezayo always ngegovernment. I-government ayingeke ize ikwazi ukuzopholisa umuzi wami, kusho ukuthi ke babeka iphoyisa egate ngami ligada umuzi wami. That is why mina I took a very informed decision yokuthi angeke ngihambe ngiyobhiqa umqondo wami kwabanye abantu mhlambe sebekhuluma isingisi. Ngisafuna uke ngihlale nje la kami, ngibe uZulu wala kami or umXhosa wala kami, ngase ngizama ukusebenza nomuzi wami wodwa. Kodwa angeke kungisize lokho ngoba ngihleli nje la ngiyayibona ingane zami ikhulile, kodwa anginayo isho ukuthi azange zikwenze okubi somewhere, ngoba kwakuyimi ngedwa umzali. Thina sikhule wonke umzali kumzali wami, wonke umama kuma, ubaba kubaba. Nangithi noma ngiganga ngishaywe nje ubaba engekho. So ingane zami kungenzeka ukuthi zenze okubi somewhere, zibonwa abanye abazali bayibukela nje bayiyeka. So nginaleyo valo lokuthi nazo ingane zami zikwenzile lokho. Kodwa at the end of the day ngithi mina noma singayibiza seminar mayibe isemina yabantu abavumayo kuAfrika babo, abangafuni ukubhiqa nalutho, ngoba lapho sekufuneke ke manje sikhuluma ukuthi obaba mkhulu bethu benza kanjani ukuze thina sikhule. Ngikhuluma mina ngama-60s ngoba sengilapho mina. Benza kanjani obaba mkhulu bethu ukuthi siphume siyile sikhamo, siyile fruit esiyiyo. Impande yethu yayenza njani, yayiwadonsa njani amanzi. Kube abantu abanjalo. Kodwa umuntu osazofika lapha athi in London, when I was in London 2 years ago, angeke isize ngalutho leyo nto, ngoba umthetho waseLondon noma iprinciple yokukhulisa ingane zaseLondon ayifani nale la ekhaya. Kuphinde Baba Dhlomo kube nale challenge yokuthi abazali banamhlanje akusiyo abazali be-60s 70s 80s 90s, abazali nabo bangabantwana. Kodwa ke ingabasiza leyo nto masibanikeza iqiniso. Labantwana bayabazali nje abangabantwana ngoba thina bomkhulu zange sibanikeza iqiniso. Uyangithola ukuthi this thing must move from generation to generation. Sasixoxela insomi thina ogogo because they were passing information. Yabona? Now umntwana osewumzali uqinisile kunabantwana khona manje abanawo 14 years asebanezingane. Kodwa it is not all lost. Uma singathatha le 14-year-old sithi mntanami usugangile kusinengane, kodwa le ngane usunayo ikhulise kanje, abesethi lo mntwana ngiyabonga Baba Dhlomo ngicela ukubukela ukuthi uyikhulisa kanjani. Ngihlale ngithi ke mina uma ngiobservewa abantwana but observe iwisdom, ngoba iknowledge yashintsha. Iproblem yethu sesifuna ukunikeza izingane iknowledge, that is why zigugula. Yabona ingane mina njengomuntu babhala lapha, yabona njengalokho bayabhala lapha ku Google how to raise a child, a boy child. Ufunda ku Google, uGoogle omunye umlungu ohleli somewhere obafida nje information wrong. So eningane mayithi kimi ngi-unfair ngoba ingicompare nobani, ngoba phela yona incane kimi ayazi ufair no unfair. Ubani la ngicompare nayo? Abantu abangangibabuza mina mayengake athi kimi kodwa baba lento ngathi unfair, ngithi i-unfair uyicompare na yipi? Baba Dhlomo, isikhathi esincane angikwazi ungazibuzi lezi zinto ngoba ngithembise abantu ngathi ngizozibuza. Baba Dhlomo, masibheke ama-private schools, azikho imoto zo sugar daddy eziya lapha yaziyo collect abantwana,
kodwa elokishini kwasoloko kufika le imoto ezinamagama sizothatha abantwana bethu babe pregnant tomorrow. Yini difference? I-difference ukuthi elokishini labantwana abayothathwa abanama principles awasekhaya. Labantwana besesilungwini banama principles esilungu. That is why bangeke bangena. Ngikunikeza nje umzekelo. I-principle enye yabelungu bathi don't talk to a stranger. I-principle yesingisi leyo. Mina bama abantwana ngibakhulise kanjani ekhaya. Uyabona? Wonke umuntu ongena ekhaya kithi umalume lo, umza wami kunendlela thina engabe sikhulisa ngayo izingane zethu. So ubugebengu sebukithi thina abazali. Abantu abethu balimala kangaka nje ngifuna ukuyiphinda lento. Izingane zethu ziyidakwa, ziyabazali bebancane, benza yonke lento abayenzayo. I-problem ikithi thina abazali. I-problem ikithi thina abazali ngoba asibanikezi ama-principles. They don't know how to live life. Babudlomo lapha e-East London kushone abantwana about 21. Kuthiwa ke bahaqwe igesi, bathi ke abanye i-carbon monoxide something, izinto zesilungu angizazi kahle, kodwa kuyabonakala ukuthi bashonile labantwana, and i-tavern owner kuyabonakala bebe underage, all of them. Amaphoyisa ayaphanda, abazali ba-accuse amaphoyisa accuse abazali, uhulumeni ba-accuse bonke. I-liquor board ithi hayi thina as far as we know that tavern ibi-comply, bebengavumelekanga labantwana ukuba laphaya. Bafile ke anyway. Ithini message yakho manje, not njengomzali, njengebishop, ngoba sifuna manje izwi lakho eSouth Africa? Njengobishop ngiphume ekepisi lobuzali, ngoba uma ngingafaka ikepisi lobuzali mhlambe ngizokhuluma kabi bese bayalimala. Kodwa ake ngifake lobishop ikepisi ngithi ngizwelana nabo dudu bonke abazali abashonelwe izingane. Kubhlungu kakhulu ukhanjelwa umntwana, especially umntwana ahambe ngaleya ndlela ene kuleya ndawo ebebe kuyo. Kodwa ngifise ukuthi ngathi ke nabanye abazali abangazange bahanjelwe abantwana makube khona isifundo la, ukuthi ingane, ngoba ngiyibonile nami izithombe lana kuma social networks ukuthi lezi ingane ezincane ngempela. Ngithi ke ube kuphi umzali uma umntwana ona 14 engekho ekhaya sekushaya 11 12 ebusuku? Nginaleyo nkinga nje engake ngiyibuze kumzali. Ngithe ngiyibuza ke kwenye radio station kwathiwa no, naye umzali bengekho, ebehambile kwenye ishebhini. Ngathi ke umkhulu icala likuye ke manje, ngoba nalo mzali ohambile wayakushebhini iqala ukuze alandele umzukulu, kusho ukuthi akazange afundiswe yena kuqala. So it takes me back to what I've said, ukuthi kusafaneleke thina ama-Afrika sike sizibheke kahle ukuthi where did we go wrong. Ngizwelana nabo kakhulu, kube buhlungu kakhulu, sineyingane sonke. Ngithe mangiyifunda lento ngalimala kakhulu mase ngibona i-age yabo ukuthi bangakanani. Engathi uNkulunkulu ke angabasiza nje, abapha amandla nalabo abanye abazali nabo ngathi ngabe bayafunda manje isifundo sokuthi izingane zami mangifane nalo yamkhulu othe awungeke uhambe ebusuku, awungeke wenze ukuthi, awungeke wenze ukuthi. Babudlomo siyabonga kakhulu. Lapha emakhaya nje kuninonke ebenibukele, nathi sibuhlanti sithi dudwini akuhlanga lungahlanga, ningcwabe kahle, kodwa njengabazali nathi sakunixhasa ngemithandazo. Igama lami ke ndinguMbulelo Dyasi, manithi nje kuninonke ncinzelele.